Bafo, ukuphi kanti? Ukuphi? Awu le ndoda le. Hey, hello. Ukuphi? Ngilinde wena lapha. Ukuphi kanti? Hey, lo mntu angimuzwa mina. Awu, wasefuna private number manje. Bafo, wafona private number manje wenzani? Mina ngubamba private number. Amahle lo okhulumayo lo wakunamba yakhe oyihamba emoto emhlophe. Amahle? Angithi ukhuluma noMzodludlu. Yebo yena. Ko ukuthi bengathemba ukuthi ngingaphinde ngikhulume nawe. Phela hawe ma. Bengayitsheli ukuthi siyophinde sixhumane yazi. Kahle kahle bengasayitsheli ukuthi ngiyophinde nje ngixhumane nawe yazi noma ngayiphi indlela. Ukuphi? Ngisekhaya, ngisekhaya. Yazi ngila sohlangana khona. Ke ngikuphi nakhona? Eish, uzoduka ngcono kuze nini yabo? Okay, ngicela usheshe ngesikhathi esincane mina la. Khona la ngiphuthuma khona. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Mana-ke ngicela ukuxhawula. Yini wale hug? Cha, ukuthi nje kade ngigijima la endleleni yabo manje bengafuni ukubamba ngomjuluko. Hawu anginankinga mina ngijabulela ukukubona. Wonke umuntu uyajuluka. Mhlawumbe singangena emontweni uphumule kade ugijima. Hey, yazi angazi ngingathini. Kodwa nje ngiyakujabulela ukuphinde ngikubone. Nakuba bengasathembi kodwa nje ngijabulile, angazi ngachaza kanjani. Kodwa nje ke ekukhulumeni kwethu ngalesa sikhathi ngibuyelwa yithemba. Hayibo, okay, ngana khoshela yalela langa. Ah, uyena. Shuthi ubuya ngapha endleleni ngenzeka. Kodwa ke ungumfowethu. Zala baba omdala. Awu, yabona. Oh. Oh, hey. Yamadoda. Hawu, sanibonani. Hey mfowethu. Hey mfowethu. Angisakubona ukubona mfana kithi. Yazi ngikhanga umnyanya ngiyabona ukuthi ayi khona man. Angayibona lento. Mfowethu huwa lo. Hayi mina. Nkosazana enhle. Hayi ngowakithi lo. Uyaphila kodwa mntana umuntu. Ha usowangithi fahla fahla ngawo angithi fohla fohla. Shenge sokalisa. Hayi Shenge ngiyathokoza ukukubona. Mfowethu yabona ke manje mfana kithi sewuvuthiwe ibhodo selivuthiwe manje usuyinqwele. Kumele ngikukhiphe ebhodweni manje usuvuthiwe mfana. Yabona ke manje nkosazana. Mfowethu sesokudliwa manje. Mfowethu usokudliwa. Hey anganiphazamisi kanje wethu. Yinhle lento engiyibona emzini kababa. Okay. Izokale kancane. Eh baba yena. Manje wena mqondo emphezu kwawo ngami. Umqondo mo. Konje. Amzange sitheni? Awunaka. Vele bengishilo ukuthi ngiyashesha sengindlela. Hambe kahle.